Kusamakhulu ngiyanamukela kuMakhosi Wonke TV. Ngiyacela uma nifuna ukuthola amanye amavidiyo nisubscribe, like and share and follow. Nganze umsamo omkhulu phela ngikhuluma naye. Ngaphambi ukuthi ngimoshe isikhathi senu Nkanzethongo. Namhlanje inkulumo yami imayelana nenzuza. Abantu kade bebuza. Ngaphambi ukuthi ngimoshe isikhathi. Inzuza Nkanzethongo ngifuna ukuchaza wona kuqala and then bese ngibeka nama-signs noma iy'mpawu ngolimi lwethu thina sobantu. Ukuthi zivela kanjani ngosimo sokuvezwa kwale nzuza. Now, inzuza akulona idlozi, akulona idlozi lakini. Inzuza it's a guardian yamanzi. Inzuza ithongo lasemanzini. Inzuza isidalwa, inkosi yamanzi. Inzuza isidala sawo wonke amanzi, lapho esithinta khona isiziba, umfula, impophoma, ulwandle, amadamu, zonke nje indawo zamanzi. Isidala sasemanzini. So Nkanzethongo, njengoba-ke inzuza ime kanjalo nje umkhulu eyichaza, ihamba nje kanjalo ngoba vele iyinto ehlambuluke kakhulu edalwe uNkulunkulu. Njengoba-ke idlala lapha emanzini noma iwumbusi wamanzi, ayilona idlozi lakho. Kunento ey'ningi la kuze kuhambe khona kuvele ukuthi uhlobana kanjani nenzuza, okukhomba ukuthi ngisazokusho lokho la maklasi alandelayo ngoba phela maningi amaklasi ngizowakhipha ngenzuza. So angiqhubeke Nkanzomsamo. So njengoba ngithi mina inzuza it's a guardian yamanzi wonke. Kuza kanjani-ke lapho usubona khona lezo mpawu? Ila usuzibona khona umuntu ozothi uma kuyibonakaliso zakho namaphupho akho, ubona amadamu, ubona imfula, ubona amaxhaphozi, ubona iy'mpophoma, ubona ulwandle. So kuyisimo sey'bonakaliso ezikuvezela lezi ndawo. Ukuziphupha ungaphansi kwamanzi, ukuziphupha ukhuluma nomnumzane wasemanzini, ukuphupha izinyonga or the snakes, uziphupha nje zonke mhlawumbe ngokuhlukana kwazo. Lokho kusuke kukhombisa ukuthi unesidala senzuza esikwembethe. So isidalwa akuyona inzuza, akuyena umuntu, akuyena futhi especially akuyena umuntu wakini, kodwa isidalwa esuke sixhumene nawe noma sinobudlelwane nawe. Ila kuzothi uma ngiqhubeka namavidiyo kweklasi elilandelayo ngichaze ukuthi uhlobene kanjani nesidala senzuza, ngoba phela akuyena umuntu wakini, akuyena futhi umuntu. Manje-ke njengoba umkhulu echaza inzuza, uphupha yonke lento le engiyibalelayo kuyimvelo, lapho khona ubona khona amanzi yonke indawo. Uma umuntu futhi wenzuza, uba umuntu ogodola kakhulu ey'nyaweni, uba nama-feet abandayo, you've got ama-cold hands, izandla zakho ziyabanda. Yes, umzimba wakho u-right kodwa iy'nyawo zakho ziyabanda, izandla zakho ziyabanda. Omunye ugodwa ubanda izinqa nje kuphela. So kuyahlukahlukana ukuthi umuntu yena bamvezela kanjani ngesidala senzuza yakhe ukuthi imphethe kanjani noma iyiveza kanjani kuyena, ngoba siqhamuka sami engahlukene. La kwanzuza noma kule mimoya asinayo thina one size fits all. So ngiyafundisa nami ngokubulelwa kakithi, hhayi ngoba ngiyihloniphe kakhulu. So abantu abadala noma isidala senzuza, ngeke ngithi abantu abadala, isidala senzuza kuwumoya ohlambuluke kakhulu, ohlala kulezi ndawo eziyi-holy, because these ones are the holy places, it's a nature places la ezadalwa uNkulunkulu. So le moya lihlala khona lo moya wenzuza. Okay, now amanye amaphupho akhomba lokho, umuntu ozophupha iy'nyoka ngokuhlukanahlukana njengoba ngichaza ukuthi omunye uyaphupha ekhuluma naye njengoMakhosi wangithinta ethi mkhulu, kuphuma umnumzane noma a big snake emanzini olwandle specifically, yeza kumina zimbili zakhuluma nami, but ngiyazibizwa ngenhliziyo ukuthi ziyakhuluma. Ila-ke ngichaza khona ukuthi inzuza ila ubona khona iy'nyoka zikhuluma nawe. Omunye ngiphuphe ngithandelwe iy'nyoka kodwa bengangishayi mkhulu,
ebengigaqile nje ayikwenzi lutho and bengathukile. Ezinye iy'mpawu zikhomba lokho, omunye esaba kakhulu inyoka uma ayibona emaphusheni akhe uyovuka ejuke emanzi. Omunye uma ayibonile akabi nalutho, uyayixhumana nje nayo angabi nalutho futhi. Njengalo gogo lo engishoyo ukuthi uyakhuluma nawo, umnumzane wasemanzini olwandle, uyakhuluma nabo amtshela ukuthi akenzeni. Niyangizwa ngane zethongo, isidala senzuza leso sikhuluma nawe, siziveza ngazo zonke ley'nyoka lezi, okay. And then njengoba kuqhubeka kunjalo so abantu abadala noma inzuza le suke ikukhethile, ngoba phela inzuza yebo isuke iziveza kuwena kodwa isuke ilidela noma basuke bekukhombisa ngesimo sey'dlozi lakho ukuthi amandla angakanani, but it's not idlozi lakho inzuza. Ngizama ukukuchazela la ukuthi uhambe kahle nedlozi lakho, niyangizwa. So isidala senzuza-ke uba umuntu njengoba usumbethwe yiyona, uba umuntu onothando kakhulu, uba umuntu onolaka kakhulu, futhi isidala senzuza masingibethe ngempela uba umuntu lo simbiza ukuthi ukwazi ukunisa izulu, or the rainmakers, noma umuntu othi mali njenganami nje ngikhumbula kahle ngisakhula noma futhi sengikhulile sengi-understand into zomhlaba. Malina nje mina ngikwazi ukuhlala endlini, ngiphuma ngiye ngaphandle emvuleni iziphele, ngiphuma ngisho liduma liphazima impela lishaye umbani, ngiyaphuma ngaphandle lize liphele. Those are the signs yenzuza ukuthi wena umbethwe umoya wasebukhosini wasemanzini, niyangizwa. So inzuza kuyisidala esikhulu esihlambulukile sikaNkulunkulu esihlobene nawe. Sichazela amaklasi alandelanayo ukuthi la alandelayo, ukuthi uhlobana kanjani nenzuza wena. Naw inzuza umoya ohlupha kakhulu kwimoya engiyibonayo noma engiyaziyo ngolwazi lwami, ngoba iwumoya, inzuza khumbula ukuthi iwumoya ophethe wonke amadlozi akini, ngoba iyona yona idlozi, so iwubukhosi nje ngqo basemanzini, isidalwa samanzi. So uthola ukuthi ihamba ilawule wonke amadlozi akhona la ngaphakathi emzimbeni wakho noma kini, right? Naw-ke kubalulekile ukuthi wazi iy'mpawu ama-signs enzuza ukuthi ami kanjani. Uba umuntu onolaka kakhulu, uba umuntu uthi ama-boyfriend awahlali, ney'ntombi futhi ahlali. So kuba inkinga kakhulu lokho, kodwa kubalulekile ukuthi at least ukwazi, ngoba ulwazi luyaphilisa. Niyangizwa ngane zomsamo. So ngithe angibike lokho phakathi komsamo la ekhaya, then uzothi uma kulandela amanye amaklasi ngikhiphe-ke ngendlela engizokhipha ngayo, ngoba ngeke ngizwe ngawe ukuthi ngichaze kanjani noma ngiwakhiphe kanjani noma ngikhiphe nini. Akekho umuntu ozongiphatha la, ngiphethwe yidlozi mina, ngiphethwe inzuza. So angeke ngizwe ngumuntu wakomunye umuzi noma wakwenye indawo. Anginandaba futhi ukuthi abantu bathini, ngenza lokho engifune ngikwenze, of which is my duty. So I don't care who says what la. So I only do what I have to do la. Thokoza ngane zethongo, ngiyabonga kakhulu. Enkosi.